Afrika sanibonani nibingelela uThabiso wakacele uqumba amaqumba lalaqumba iselesele lentaba mina ke ngiyipresenter yohlelo lumnandi ngendlela eyisimangaliso ekuthiwa ke iWhy Mina le oyibukele njengamanje kanti ke igama le TV uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube kubalekile ngaso sonke isikhathi ukuthi makunohlelo elingenayo lethu qala uncafaze ulike iqala ebese wenza sure ukuthi ama ads noma imarket awuzeqi ngoba izona izimakethe ezikwazi ukuthi zisakhele imali ukuze inhlelo zethu iqhubeke futhi zikhule ngaso sonke isikhathi. Ncafaza ulike, uncafaza usubscribe ungakazi uncafaza. Usubscribe kuncafazwa kanye. Once uncafaza kanye usubscribe uyohlezi wathola ama notification asho ukuthi kunento esesiyifakile bese uqinisekisa ukuthi mawubukele Nkosi yami siyazi ukuthi idatha lakho kodwa uma ngabe ufuna uhlanga media lukhule uma ngabe ufuna ukuthi sithole kuyimasentana ukuze iTV yethu iqhubeke ngoba uyayijabulela awuzama ukuthi ungaweqi noma mawuweqa kodwa ungasheshi ukuthi uyeqe ngoba mhlawumbe ake ngithi iwu 10 seconds ku 10 seconds lo ake ngithi mhlawumbe leyo market nje ubu 10 seconds yakhe u10 rand okusho ukuthi wena mangabe uyinqamule isadlalile u2 second okusho ukuthi thina sothola u2 rand wa10 rand kanti mawuyiqeda sizothola wonke lo 10 rand lo siyasizakala uhlelo lwethu liyakhula njalo qinisekisa futhi ukuthi uma ngabe ngiqeda lapha ngasekugcineni ungayivali ngoba kusuke kukhona imarket ekweyethu ekunomuntu othe hayi bafethu ngicela ningisize ningimarkethele umsebenzi wami sithi ke thina noma ngabe umuphi umsebenzi onawo owenza mhlambe wakhe izindlu mhlambe wena uyinyanga mhlambe uyini kodwa unomsebenzi ofisa ukuthi ufike emehlweni abantu bawubone ukuze mhlambe bakuqashe nawe uwenze indlela nathi sivula ngayo amathuba omsebenzi fonela inamba 078 namhlanje futhi la kwiWhy Mina sizoxazulula olunye lweyinkinga inkinga ke lezi seyibhekene nabantu abaningi ngendlela eyisimangaliso kunodade wethu lapha okhala ngokuthi kunomlisa owamhlukanisa nomyeni wakhe kwase kusele nje umshado kuphela kodwa lo wesilisa waba nesibindi wakwazi ukuthi amhlukanise naye umuntu wakhe namhlanje undingasithebena kanamuntu izinto zakhe zabheda ngenxa yalo wesilisa ufuna ukwazi ukuthi why yena kungani wayemenza kabuhlungu kangaka asikithi masami sestudio siyobona ukuthi ikhamba kanjani xeku mokela sikubingelele ngasekhaya igama lami nguThabiso wakacele la kwi channel uhlanga media ngaphansi kohlelo Why Mina ebantwini bebonke engane okhethile ukuthi ke lobuhlungu ubuzwise mina sikubingelele mfethu sibamukele ohlelweni yebo baba njani siyaphila mfowethu ngoba sibukelwa abantu lapha abaningi ngendlela eyisimanga ngiyafisa mfethu uqala usitshela igama nesibongo igama ngubheka ngwakaZulu Magebe la siyajabula mfowethu siyajabula kakhulu kuba nawe ohlelweni siyabonga mfowethu nokuhlonipha nje uvela kwakho ukuthi ube khona masikudinga siyabonga kakhulu lana ke kulohlelo mfowethu kuthiwa iWhy Mina igama lalo so kunembuzo sokubuza yona inhloso enkulu kakhulu ukuthi sikwazi nathi ngendlela yethu ngoba umuntu osichazelile usichazele ngendlela yakhe so nathi kumele sazi omunye umuntu uzochaza athi hey umbulali lo kanje mase sithola ukuthi mfethu umjito right man angayenza kanjani into enjalo uyabona so ngiyafisa ukwazi kabanzi ngawe bafu ukuthi umuntu kanjani ukhulile endaweni yasemakhaya impela ngisho njalo ngikhulele endaweni yasemakhaya ngaqhathwa ngelusa ngatapa iqanda lenjela ngakwenza konke nje okwenziwa abafana khona lelo khuzano oyilokhuzayo yeqayo leyo yokushela intombi washela waqoqa hawo sikonke lokho sikwenzile saqonywa ngamisa iduku khona lento bekuthiwa ukumisa iduku emakhaya simawuqunywa intombi thatha ucu entombini le kwelakithi shaya isigubhu ngeke ngisanaba kakhulu kodwa nje abaningi balazi lo kwenzakalile lokho sikonkolo kwenzekile kuwena lokho kwenzekile ngidlulile nje kizo zonke lezo gama mhlambe mangabe amaduku nje wawamisa ngoba wawuthi mawuthi uyafika kwezinye insizwe uyafika nje amile mathathu nje kuyaziwa lensizwe iqonywe izintombi intathu eziqomile mhlambe noma wawulumisa libuyela isusu ubumise elinye ngaleso sikhathi noma kwakwenzeka nje wahlome nje impela be uma ngezokuphazama ngiyacabanga ukuthi mabili noma ke nje kusukela endulo selokhu kwathi inkwe bekuyaye kwenzeke zibe khona imbangi njengoba zisekhona namhlanje ngoba ngizwa kuthiwa kudala kwakwenzeka ukuthola ukuthi umfazi uthi sethwaliwe walapha kulowa muzi mhlambe bahambisa lokho abakuhambisayo bese vele kusuka izinsizwa zasekuthini
zifike zizomlanda khona la zimthwale khona la Zimthwale. bese zibuza ukuthi bafunani lapha ya bazoyiletha lento abayifunayo Yeah. okukhombisa ukuthi lento esho imbangi vele ngempela ayikaze ingabi khona Ayikaze ingabi khona. okay Zindala nje. njengamanje nje basikhuluma nje kunabantu bafothola ukuthi baba nezingane bazalise bangahlawuli bangondli bangenzi lutho nje babe obaba nje ukuthi phela babe khona kwakhiwa ingane so ke ingane iba nobaba noma ngaleyo ndlela kodwa uthola ukuthi ayikho into abayenzayo ukugcizelela lokho ukuthi ngubaba ngempela kule ngane uyabona so ukoluphi uhlangothi wena ukhona umuntu onayo oyingane onaye mawenzile icala uyaqinisekisa ukuthi lelo cala uyaliphesha noma uyile nhlobo ebalekayo Kafushane nje noma belithi mafuphe ngoko sikonkolo noma ngokaNkulunkulu noma ngokwesiko lakithi thina kaZulu umuntu uma emithisa ingane uyayihlawula akwenze konke nje zonke imfanelo zakhona kodwa ngokwesimo esiphila kiso esikhathini samanje noma ngokwesimo osekuphila kiso nje esikhathini sakamuva izinto ziyayizenzeke nje uthola ukuthi njoba phela ngikade ngibalulile ukuthi khona nezimbangi ngesimo sokuthi nawe le ntombi uyibonile uyayithanda ukuthi ungavusa ngayo umuzwa kini bese qhamuka imbangi ziyithathe usuwumuntu ke osephuthele kanjalo noma kulolu hlangothi sengisho ukuthi naku manje sokukhulisile intombazane yaka sibanibani isinengane yakho la mhlambe ake ngithi bekade eyitshitshi wase wayikhuleliswa futhi okusho ukuthi mangapha amacala lapha ekumele wakhokhe mabili elokutshitshi elokuzala umuntu okhokhayo umuntu oyondla ingane maseyikhona noma umuntu oma lapha entabeni abuka ukuthi bazokwenza njani kuphelele lapho nje cha uma ngizokhuluma ohlangothini lami mina ngumuntu ke osakhokha olungisayo futhi izinto lokuqhubeka sizama kanjengoba sizama nje nemisebenzi engasekho siqwantuluza lapho nalapho I know ukushayela izandla kakhulu lokho ukhombisa ubudoda obuserious kakhulu okunye bengingafisa ukukwazi futhi ukuthi nakho bafu ngoba usho ukuthi izimbangi ihleze zikhona nansi intombi mhlambe soqalile mhlawumbe ake ngiqale ngibuza ukuthi ukhona umuntu onaye mhlambe njengamanje hey ngathi ngambala njengomuntu okhona ukhona ngoba kushuthi ngumuntu levelo oseqedile ngokwamalobolo wasekushoda nje ukuthi ziyoshaya ziubeke zifike insizwa nje zendawo nekade ngibuthwe naso zinjani ugiya intombi lapha insizwa njalo lapha ngakini ngizwa ukuthi phela sokuvalwa impela umcimbi le kaZulu ma segiywa nje insizwa ziyazi ukuthi okay kunesikhathi nje esicawini lakho nesibekelwe thina nje ungasayibaluli phela leyo njoba sisho isiZulu sithi ugiya kwamagosa kulingana elinye ligiya liphindelela elinye ligiya liqephuza angiphathi ke lobo buhle beintombi ke iqashile intombini ke lapha na ke cishe ilazibona khona izinsizwa zangempela insizwa zangempela egiyeni kuyinsizwa ukuthi hayi umfoka bani mina ngaxoxa nayo into ezwakalayo nangokomlando ke nje selokwathi inhloko kwaZulu indlela bekuyindlela yokukhombisa injabulo makukhona okwenzakala ekhaya ukuthi sijabule kangakanani sisuthile sijabulile yonke into ihambe kahle ukulinganisa nje nakoma bayakekeza beshaya inkwazi ukuhalaliswa kube nje akukho kunye kwaZulu okuyaye ekukhombisa injabulo ngaphandle kwalezo zinto ungabashiya lokhu kweintombi lapha noma masuku insizwa igiya ubona intombi zisondela ngasensizweni ziqashiya okay bengifuna ukubuza abafo kahle kahle ukuthi ke njoba unomuntu onaye njengamanje ake sithi mhlawumbe kuyenzeka ngoba imbangi ikhona uthi yezwa ngelinye ilanga ungakho mhlawumbe umbatha nensizwa yasekuthini noma uzwana nensizwa yasekuthini ubufakazi bonke nabo kuyavela uyezwa kuthiwa kunento kanjalo eyenzakalayo ngoba ngaphambilini kwakunalento ethi umuntu masomthathile sekini sewumfazi wakho wafika nebhokisi akukho kuhle ukuthi uphinde umkhiphe futhi umqoshe nebhokisi ahamba aphinde kubo ngoba lo muntu sekowale ekhaya ngokuphelele okusho ukuthi mawuhamba wena uyegoli mhlambe iminyaka eminingi esala yena le ekhaya kungenzeka agcine sezwana nomunye umuntu ngabe wale ekhaya noma wangaphandle mhlawumbe ake sithi wangaphandle agcine ekhulelwa uma ngabe ufika wena lo muntu lo
wazi umuntu wesilisa ngawe kodwa ngokuhamba kwakho leya njabulo yokuba nomuntu wesilisa isalile kuyena mhlambe yamimbatha wagcina eseba nalento yokuthi ngiyamkhumbula umuntu wesilisa kodwa umuntu wamakekho wagcina mhlambe ezithola embatha nomunye umuntu wayesethola ilongwe wabuya nalo weza le ekhaya okusho ukuthi ke manje wena mase ufika angeke wena manje mawufika lana uthi akahambe nalengane le ekhaya sekweyakho ngoba uyithole emshadweni eshadele le ekhaya wena ondla ingane liqhutsheke ukuphila futhi obaba bakudala babekade bephila kanjalo angazi noma ngizothi wena usakholelwa kuleya mpilo yakudala mangathi umkakho utholakala esephutheni eyiphi indlela ongenza ngayo ayi mina ngeke mntana baba ngeke impela makufika ngakulolo daba impela ayi shuthi ngaba bovu kodwa ke ngokwesimo sakuqala ke kwakwenzeka ke ukufihlwa amahlazo ngoba into uphileka into kwakuthiwa ihlazo into eyisatshwa kakhulu nokulungisa ke nokwakha umuzi ke ukuthi umuzi ufudumale ngoba yonke imizi yakhiwa ukho umuzi ongena inkinga khona abanye thothi baganene kodwa sebahlukana ethi mhlawumbe umakoti ayi ngizohlala la ekhaya ngoba sengihlalile ingane uthola ukuthi omunye ulala kwenye indlu omunye ulala kwenye indlu noma uthi umuntu uyafika endlini yabo imbhede embili uzibuza ukuthi hawu ngoba bahlala ningane bahlala kubabili kwenzeka kanjani omunye ulala ngaphesheya omunye ulala ngaphesheya okay bafo kunomuntu la osibhalele mfethu umuntu osibhalele la mhlawumbe ake ngikubonise nje ivideo yakhe ngoba khona la akakhuluma mhlawumbe umbone mhlawumbe uyamazi mhlawumbe awumazi uzongafaza lapha ezantsi bafo ungafaza lapha ezantsi ulalise ifoni kanjani bathi ngilalise ungafaza lapha ezantsi la kuno play khona okay yebo sanibona igama lami nguNokwanda wakamyeni ngibhalele ku-YME because kunomuntu owangixabanisa nomuntu wami kahle kahle nomyeni wami sagcina sihlukene manje ngifuna ukwazi ukuthi inhloso yokuthi enze lokho kwakuyiphi that's why ngibhalele kwa-YME ngiyabonga angazi bafuna umyamazi ayi impela lo ayi ngiyanqaphasa awumazi hayi angimazi selokwathi inhloja angimazi ngabe nje impela ngikhuluma uhubo nje likabhejana usho ukuthi mfethu ngabe ukuthathaphi ukuthi wamhlukanisa nomuntu wakhe awu mfowethu amanga into ehlezi ikhona emhlabeni la ukuthi bafuna sithema sikhuluma la waveza ngilithandile igama lezimbanga ukuthi uya understand ukuthi kunomuntu ekuthiwa imbanga uyabona ukhuluma ngembanga ukhuluma ngomuntu ongenza noma yini mesuke sembangweni kuyabanga ungenza noma yini ukuthi ugcine uwinile lokho ufuna ukuwina uyabo kodwa ke angifuni ukuthi mhlawumbe awufuna ukuwina yena noma wakade ufuna ukuwinana wena njengamanje umuntu onengoduso umuntu osekumele ashade uyabo so angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa kuyangimangaza ukuthi wena uthi awumazi lo muntu uyabo kodwa yena ubhalile wabhalela thina serious njobe ekhuluma nje uyambona futhi serious kanganani kodwa wena uthi awumazi ayi angimazi impela ngiyamqabuka uma ngathi ke khona mhlamba akakusola kimi noma ethi khona mhlamba iqala ethiza akangisulela lona sekungabe nje impela uyahubhuza okay ake ngithi mhlambe webafu kuyenzeka nje ngelinye ilanga uyavela mhlambe kuwena athi uyakwazi wathini ungaphatheka kanjani hayi sekungamangala impela nje ngoba ukuthi bafu kuyenzeka yabona angifuni ukuphikisa ukuthi uyamazi kuyenzeka umuntu aboshwe ahlale ejele iminyaka ihlalele into engekho yabo mhlambe naye mhlambe ukhuluma into njengoba usho ukuthi uhubu lukabhejana usengeyimithiyo angeke ngize ngiphiki kodwa ke mhlambe kungakuhle ngelinye ilanga niyikhuluma indaba yini noma kuukuthi yena uthi uyakwazi kodwa ngaphambi kokuthi nje ngiqhubekele phambili kakhulu ngicela ukubuza bafo indlela othembeke ngayo indlela onobuntu ngayo indlela okuphila ngayo nabantu ku10 ungazipha bani kusukela ku1 kuya ku10 hayi ngazinika wonke u10 ngendlela engithembeke ngayo nawe uyangibuka nje insizwe ethembekile yabona ngiyezwa naseyinkulumweni naseyinkulumweni ukuthi ayithembeke umuntu mfethu ophila isiZulu elikhathi esiningi abantu abaphila isiZulu kakhulu bayibantu abathembekile nabantu abalisaba ihlazo angeke nje uze umbhadama umuntu esenzile into ephuma esandleni uyabona so kuyaqala nqa emlandweni la uHayimini athola ukuthi umuntu uzozipha u10 out of 10 abantu bavama ukuzipha nje o9 8 basondele kuwona u10 nakhona ngiyibuza ukuthi kanjani kodwa ke ma uthi 10 ngiyethemba ndaba hayi kakhulu impela ngiyanika u10 mana ukhona lo sisi la ukhona angazi noma ngamfonela yena angene ngaphakathi ukuze
hayi ungamthinta nje ngokukhulu ukuphuthuma nami sengilangazelela ukumbona lo mntana umuntu othi mina ngadlala ngaye make ngiphinde ngibuze indaba ukuthi awukaze lo muntu uzumhlangane naye ngisho nasephusheni hayi akwazi umbona impela hayi angikaze ngimbone ngiyamqabuka nje nqa hayi siyahlonipha okusho indaba kulungile ake simlokhoze yebo nimtshele kodwa kufanele nimfake ukuthi kuthiwa akaziwa la kulungile alright mfakeni sisi kunjani Ngiyaphila bhodwa njani? ngiyaphila sihlayelela nolokhuzana nobheka bheka igama lakhe liphelele ubaba hayi ngobheka nje ubheka nje kuphela okay ubheka sihlalelela nomfokazulu sakhuluma naye sasimbonisa ivideo yakho wayese enqaphaza impela ethi hayi akaze ngakubona akakwazi futhi ngifisa mhlawumbe uqala ushela igama lakho nesibongo ebese utshele nombukele esekhaya umtshele naye ukuthi umazi kanjani umazela kuphi yena umfowethu uMageba. Ngiyabingelela babukeli igama lami nokwanda wakamyeni ubhuti ubheka lo wayeumuntu wami kahle kahle ngangichitha naye nganginomuntu oqondile. Oh okay mhlawumbe ngaphambi kokuthi uqhubeke kuyiqiniso lokho bafo hey njengoba ubona ngithule nje ngibheke phansi ngikusabamba ongenzansi ukuthi kanjani wendaba mfethu yabona njengoba udadewethu efike la ngicabanga ukuthi noma ngabe yini eninayo naye noma inake naba nayo ngicabanga ukuthi sekuyipast njengoba kwakuwumuntu wami ngiyacabanga mfethu ukuthi sekufanele manje konke vele sikubeke nje sikubhadlaze ukuze sizokhona ukuthi sihlule uyabona ngoba kuyacaba ukuthi kunenkinga ekhona yabona Musa lokucasha ngesithupha ngicabanga ukuthi ngeke size sisizakale ndawo mawumazi bafo khuluma nje iqiniso mfethu njengomuntu efa ukuthi hayi no ngiyamazi yabo ngiyabona kona ukuthi ngolimi lasemzini khona into ekuthiwa hide to seek hide and seek noma yini bathini umuntu umecasha into enjalo kodwa kunayo lento uzama ukudlalisa yona ngiyafisa ukwazi kodwa bafu ukuthi lo muntu nje ubuthi awumazi ngoba naku ungamazi khona umuntu mfethu ongasukwazi ukuthi wake waba nobudlelwane naye uyikhwapha lakhe kodwa awumazi hayi njoba ngisho nje ngiyamqabuka impela okay ngicela dadewethu ngoba ngicabanga ukuthi umfokazulu usasidlalisa usazobuya egemeni yini ekubeka la nginenkinga ubheka njengithi kwakuwumuntu wami ngangitshitha naye kahle kahle ngangilotsholiwe mina hayi wena so sasithandana eceleni naye wenomuntu wakhe nami nginomuntu wami so wayingena inkinga nami ngingena inkinga kungangokuthi mayefona umuntu wakhe anginankinga nami ekufona umuntu wami akukho inkinga so mase akangazi uyangidida kodwa mhlawumbe usazokhumbula awukahle sisi nanivumelene ngalonto ukuthi nje njobe nomuntu nawo nomuntu kusho ukuthi uma befona like ake ngithi naku nje kufona umuntu wakho nje ubuhleni nami siyathandana sekufona omunye umuntu sethi uyakuthanda nawe so uzothi uyamthanda manje lokho kusho kuphi kusho ngona vele nami usuke khona phela nivumelene sivumelene wayazi ngamtshela ngenkathi nje esayibika kumina ukuthi kahle kahle ngingoduso because ngiyalotshola ngaleso sikhathi usho ukuthi nami ngalingeka ke ngagcina ngivumile ukuthi siyenze leyo nto okusho ukuthi naye wangitshela ukuthi kahle unaye umuntu naye o straight mawukuthi uyafona kuzomela ngingabi nankinga naye ngeke azabe nankinga ukuthi kufona umuntu wami lo ongilobolayo why bafone nobamba amafoni ingoba kahle niyathandana noma niyasizana ngazi ngandlela thizeni isivumelano sasithini sasithandana phela wayibikile nami ngaqoma ke okusho ukuthi ngangibukanga waphela ngangiwungoduso yomuntu kodwa nje sasiyabantu abathandanayo mina ngiyangithosa lento yena bheka angazi bafu siyinsizwa kona siyazivuma izimo ezithize
esiyibonayo kodwa ukuthi akuphileki nazo kodwa ke sizama ukuyiqinisa ngandlela thizeni. Ngiyazi bafu ukuthi lento ekhulunywa usisi uyayazi. Ngiyacela mfethu ubaleke manje kulento yokucasha. Yabo uyiyeke bafu sikhulume nje iqiniso ukuthi usisi wami aphuma ehlambululekile la ngoba namanje ngokwazi ukuthi into emlethela yini kodwa usasivezele nje impilo eniyiphilile naye. Iyiqiniso indaba lempilo. Mhlawumbe ngingathi uyangifanisa ngoba phela abantu yazi bayifana emhlabeni. Bayifana abantu emhlabeni nokuthi ke phela ngeke ubazi ubugebengu sobukhona nobukhoshosho obuningi nje ngokwesikhathi samanje. Hayi angiphinde futhi indaba. Yabona mfethu njengoba sesihlangene kanje. Bafungisho ngathiwa bokade unesifiso sokufihlana. Njengamanje mfethu ngisho ngathi umuntu okwaziyo ukwazi kanjani ngoba eceleni konke lokho manje. Vele into eseyadlula leyo hayi ukuthi uyayenza so wayenza yadlula. Umuntu nomuntu mfethu empilweni uhamba edlule indaweni afunde into nento eyenzakalayo afunda aqhubeke nempilo. Nawe kuyona into ukwenzeka kwayo. Cishe kukhona wakufunda ngoba kuthiwa akukho kubi noma asikho isifundo kusho kuthiwa yini eyenzakalile mayimbi noma iyinhle kusuke ngesifundo uzophuma naso. Nawe sikhona isifundo waphuma naso. Iqiniso lokumazi usisi uyamazi. Hey njoba sengishila impela yabona mina njoba ngithi ngiyinsizwa nje yabuthwa. Ngumuntu ofundise inhlonipho kakhulu. Ngiyayizwa inhlonipho mfowethu kodwa inhlonipho ehamba nohubhu lukaBhejana iyinkinga kakhulu. Kodwa ke mina ke kumele ube neqiniso umuntu oneqiniso. Exactly. Ngifuna lona ke. Ngifuna lona iqiniso mfowethu ngoba mina ngisenza ukuthi kunamango siqambela wona. Akekho umuntu mfethu ongeza ku-TV ebukelwa abantu azothi wayelotsholiwe waphila nawe lotsholiwe bese wena uyaphika lokho. Ayikho into enjalo. Zikhona izinto esingadlala ngazo. This is very sensitive. Isensitive kakhulu lento le. Bengisacela ukuthi usisi njengoba ethi ngiyamazi mina noma ethi sike saqhubha kakhulu la kwezobudlelwano ukuthi nje ke ake ngivezele nje ubufakazi kancane obuqanda ikhanda ukuthi mina naye bese abantu bebebamisene la kwezobudlelwano ukuthi buphi ubufakazi obungaphatheka manje njengoba sikhuluma la. Abukho phela ubufakazi engiphethe njengamanje kodwa wena uyazi deep down inhlizweni yakho uyazi ukuthi uyangazi. Okungenzeka ukuthi uvikele umuntu wakho ngoba ngizwile ngadlebeni ukuthi usulobolile. Okungenzeka ukuthi ungiphika nje ingoba uvikele isithunzi sakho kodwa ukungazi uyangazi. Futhi nginesho ukuthi uyazi ukuthi yini ngilethela la ingakho mhlambe ushona lengale kodwa ke awukubuyise kahle umqondo. Ima ke sis okay nithandanile bekade eyikhwapha lakho nawe uyikhwapha lakhe. Okay. Yini esiletha la? Ngize la ngifuna ukumbuza ukuthi inhloso yokuthi akhiphe leya video ayisendele umyeni wami ukuthi umyeni wami manje sagcina sihlukanile ngenxa yakhe ukuthi uyena wangiqhatha khona ivideo ayiqopha angazi ukuthi wayiqopha nini ngoba ngibonanga kodwa ngayithuka sengiyithuka ngikhonjisa umyeni wami kusho wayiqopha wayisendela yena okwaholela ekutheni sigcine sihlukanile. Ngifuna ukwazi ukuthi inhloso yokuthi enze lokho kwakuyiyona yiphi ngoba nje ukuthi manje ngididisile le video ngoba mina ungilalelisa voice note isuka kwi-video. Isuka kwi-video leyo. Le video okuyiyona iqopha sindawonye. Yini bongangikhombisa ngevideo mina ngilalelisa voice note? Angicabanga ukuthi ngikukhombise yona. Bengifuna ukuthi ngizobuza yena uyayazi video. Uyazi ngifuna ukubuza yena ufakazi ukuthi uyayazi futhi wayisenda. Ngifuna ukwazi inhloso ukuthi kwakuyiyona yiphi ngoba unomuntu wakhe nami benginowami yini eyingqathela. Mhlambe angazi noma ngimchazele umbukeli noma uzomchazela ukuthi yini ezwakala kulokhuzana kulokhuzana kule voice note. Ungachaza noma. Okay. Ukuthi ngathi nimbukeli asifu sensitive nayo leya lokhuzana. Ziningi inhlaka ezingathinteka singa kodwa nje just ukuthi ngiprefer ivoice note engiyizwile eyaqoshwa umfowethu. Usisi ukhuluma nefone ukhuluma nomuntu wakhe lo owumyeni wakhe. Mabekhuluma nalomuntu lo umfake ku loudspeaker because uhlezi nekhwapha lakhe
kushuthi ngamanye amazwi mayekhuluma naye noBafo uyezwa uyabo mayeqede kucima ifoni uBafo uyabuza ukuthi isona nesilima sakho uyavuma udadewethu uthi hayi uyena abantu bebe angazi ungabuzitshela ukuthi ngikuphi kwathini okay sidluleke lapho engakayicimi le voice note kube sekuzwakala imsindo yomdlalo wabantu abadala khona la kule voice note okusho ukuthi bathi mabeqeda ukukhuluma lenkulumo abayikhulumayo base beyancokolisana ke nje ngendlela yokukhula uyabona kuzwakala ke imsindo yowesimami ethize ekhombisa ukuthakasela umdlalo odlalwayo so ke into kanjalo uBafo wayithatha ke leyo voice note eyisendela umkhwenyane kaSisi umkhwenyane kaSisi wayelalelisa ingoduso yakhe ivoice note kanjalo esiphi isizathu Mageba esasenza ukuthi usendele lo wamfo bengisacela ukugonyuluka mfowethu iqiniso njengoba linjalo ndaba siyabonga mfowethu kodwa into engifuna ukuqala ukuthi ngiyiveze ukuthi icala selokwathi inhlo lumphiko kunjalo kodwa ekugcineni fanele sigcine silivumile ngesimo sokuthi silungise izinto ngiyabonga kodwa ezinye izinto akulula ukuthi usheshe uyigonyuluke ngesimo sokuvikela isithunzi somuntu kodwa ngiyabona ukuthi ngoba isiphukuphuku lo imana ndaba indaba uthi isiphukuphuku Bafo lento akayenzile ikhomba umlima nokungahlakaniphi kahle ekhaya ke manje usho ukuthi bhuti ehlakaniphe kahle ekhanda ebengesho ukuthi asihlangane endaweni mhlambe esesithabezini kakhulu noma endaweni engasese ukuthi siyixoxe lento siyilungise ukuthi ezongibiza edlangalaleni nala enqanqanqane eMageba amakhamera uyaqonda ukuthi lana kunomonakalo owenzile asiqale lapho uyaqonda ukuthi kunomonakalo owenzile ingoduso abantu laba sebehlangana ngokwedlozi sebeyahlanganiswa kahle bese wena uzosenda into kanjalo ngokwakho ukubuka ubona ukuthi kwa right okokuqala nje engifuna ukukuveza njoba ngiveza ukuthi lo uyisilima asigodlele lo mfethu ngicela silihoxisa ngempela lelo bulima ngoba angithi sizolungisa Bafo ake sizame ukulihoxisa ngawo konke ake sizame ukulihoxisa lelo bulima ake sikhulume naye nje njengomuntu wesimame osazi isitori sakhe ngisho ngathi umazi kanjani wena kodwa laphambi kweinkumbi zabantu ugodle lokukwena cha angenemeneze ngoba njoba ngila nje ngibunga umhlaba wonke ngicabanga lesithunzi sonkosikazi wami lo esekungalunga ziwushaye noma inini bese ngicabanga lesithunzi somnyeni wakhe lo lesiphukuphuku lesi indaba umbiza ngesiphukuphuku pho angifuni ukuthi ngigcine ngakushonga lokho ngoba ngimthuki ngimbiza ngento akayiyona ukhombisa ubulili umuntu oshayela kuthiwa umshayeli umuntu ubizwa ngalesi senzo sakhe akasenzayo kunjalo mase siqonde ibizweni qho shuthi kahle ufana nesiphukuphuku ngoba okunye futhi kuningi engakuveza kuningi engakugonyuluka kodwa nje ngisasaba nje ngiyasaba mhlamba ngazi noma ngagcina ngikugonyulukile noma ngizogcina ngakho ukugodla okay awume kanjalo mfokazulu ngiyabona ukuthi uyafuna ukukhuluma uyafuna futhi ukuqhubeka kodwa inkulumo yami nosisi ngibona ngathi ayiphelile ngoba wena sisi wami mhlawumbe ngaphambi kokuthi nje ngiqhubeke ngikubuza izinto eziningi lo muntu othi uyamazi uma esenje uyamazi nje ingakho ngize ngamletha la ngiyazi ukuthi unale side futhi uliveze iside lakhe kushuthi ubesefuna ukuqala lezi zinto ukuthi unako ukuthi aphakamise umoya bese ephakamisa umoya wakwazi nokumngena ingakho ngize ngeza la ngizocela abantu abazongisiza kakhulu umyeni wakho vele nikhulumile naqolelana right akekho into esazolunga indlela eyiyona leya video ni voice note ayikho into esazolunga kahle kahle kuphelile ungimoshelile so ukuthi ngize ngibe ngibhalela la ingoba ngifuna nje abantu abazokwazi ukuthi bangikhulumise naye ngoba mina bengengikwazi ngingedwa yini okay yini oyifuna ke ufuna ukwazi ukuthi inhloso ukuthi nje angiqhathe ngale ndlela okuyiphi alright Bafo uthe kunezinto eziningi engazothi uyigodlile engiyigodlile la enhlizweni yami kodwa ngokucasulwa nokudinwa ngizizwa ngiyathuthumala uthi yini ekuthukuthelisayo Bafo wena uthukutheliswa yini ngoba unelilo umuntu wahlukana nomuntu wakhe wena umuntu obunaye seniqhubekile manje naye nikwesinye isigaba so yini ekuthukuthelisayo la ngithukutheliswa ukuthi lo uyiveze njengasehluleki
ngobani nami wangiveza njengomuntu ongathi uyehluleka ngoba inkinga singayilungisa sisobabili endaweni esecashile okay ke endaweni yamaseko. asikiyeke lokho ngoba kusenzekanga kodwa njengamanje senila uthini ke la yiziphi lezi zinto lezi othi wena uzigodlile lapho ngakuwena cishe mhlambe ezingamveza eyilento isho eyisahluleki noma eyisilima njengokusho kwakho eziphi lezo zinto mhlambe ozigodlile Okokuqala nje ke into engidina kakhulu ukuthi lo ngakuthiwa ngiyazi ukuthi mhlambe kukhulunywa ngegomazi kodwa manje kukhulunywa ngolunye uhlobo lomuntu ongazi ukuthi mhlambe ufana nomuntu oyidushu ufana nomuntu oyidushu ngobani akakagana okay akakagana yeah so ke ngangisiza yena mina umsiza ngimbona ukuthi umuntu owayevele eswele eswele ini sathi base siqhubeka nobudlelwane lobu bethu ke sengivuma ke noma sengigonyuluka wabe sekuveza lokho ukuthi umuntu ongathi akanami neze kahle ngale ekamelweni okunye okwesibili ubenganqeni ukuthi esuke ethatha izinto zalapha akadendele khona ngizosho njalo ezini bafalezo zinto njengezinto enjengemicamelo isitsha akadlela kusona ukuthi maye ekhuluma nalo umnyeni wakhe aveze lezi zinto sengazi ukuthi umuntu osengathi ulapha ekhaya kwakhe kanti umuntu ozoyithubusa la kimi ngezimo zokuthi uza ngesimo seinkanuni athathe isitsha eze naso ngithule ngikubekezelele lokho usuka naso lapha usuka naso ngale yeah anganqeni ukuthatha ngisho ingubo kuningi nje nokunye ngeke ngimveze ezintweni ebeyithatha ngale so ke mina ngacasulwa isimo noma ngacasulwa izinto akagcina ezenza kimi zokungicasula nje ngagcina sengikuveza lokho kumkhonyani wakhe ngoba phela nami ngase ngifuna ukuthi sisale ngcono sesiqhubeka ke sesibambisana nomphelo naye sale sesibambisana nomphelo ngoba vele ukhala ngesimo sokuthi uyehluleka ngale so ke nasendulo iphutha lalilungiswa ngelinye iphutho bese kuyaqedwa njoba ngade ngiveze eqala ukuthi imbangi beyivele zikhona imake bebafu ngiyayizwa yonke into eyikhulumayo sisi ngifuna uthola la kwena ukuthi kuyiqiniso ukuthi mhlambe into ekuyiyona ekususa komkhonyana wakhe kuletha la mhlambe kwakade kunganeliseki kahle mhlambe ocansini yeah uqinisile phela ekubeni ngize ngibe ngiyavuma ukuthi sithandane nginomuntu ngamchazela ukuthi sengavuma ngeinkinga eziwu1 no2 kanti ongavele ngani dadewethu umyeke nje caca ukuthi umyeni wakho ngoba vele akuphileki naye uyahluleka ukukufikisa la ufuna ukufika khona mhlambe ngandlela thizeni kwezocansi umyeke nje bese uqhubeke nemfundo ngangimthanda umyeni wami ungaqhubeki ngani naye pho yedwa inkinga njengoba ngiyichaza ukuthi mongajabule ekamereni akulula ukuthi ungaphila nje full time nalowo muntu kodwa ukumthanda ngangimthanda ngangingafuni ukuthi sigcine sihlukene lokho kwagcina kwenzeka ukuthi omunye umuntu kuyenzeka ukuthi umthande ngoba nakumthanda omunye umuntu kuyenzeka ukuthi izinto akakwenzela zona noma izinto azenzayo empilweni yakho zenza ukuthi ugcine sowumthanda yena umuntu obowumthanda ngoba umthanda noma mhlambe bowumthanda ngoba empilweni yakho kunoshintsho olukhona olubonayo ngenxa yokuthi khona yena bengimthanda umuntu olungile kakhulu empilweni yakho empilweni yami akhonto ethena yenze ngingazi ukuthi iyona engibambile ukuthi ngithanda naye bengimthanda nje yamuzwa lo muntu isiphuphu kanjani ungadlala ngomuntu olungile uhlakaniphile la ekhanda udlale ngaye ngoba kuthiwa nakho ulungile yebo besuke ekhulumani mekhuluma naye nje mhlambe esuke ehleli nawe usisi umyeni wakhe awu ziningi izinto ebeyikhuluma njengakho nje lokho okukhomba ukuthi wakwangihlebela ukuthi akamnelisi ngale akamnelisi nese so ke bengifuna ukumgila igoda ukuthi ngithi ngiqala ngiqhubeka nobudlelwane nami bomuntu nami engangivele ngiserious naye ngoba vele sasikade esivele sihlangane ngokuthi vele sichitha isizungu naye nesithukuthisi unkosikazi womuntu kodwa naye wayezeke njobazi ukuthi nami ngumuntu womuntu uzubona ukuthi lo unobuqhophololo yiqile elikhothe emhlanje kunalokho walihudulela phansi igama lakhe wahudelela ngisho phansi igama lomnyeni wakhe lo akayimthanda emenzela yonke into ayikho into angamenzela yona ngisho impahla kanobusho imbali akukho mhlambe okunye
ongathi mhlambe wagcina nawo ukuzuza ngandlela thizeni okwakade kusukile ezikhwephini zayo lo ndoda kuza kuyena mhlambe wagcina sekuqapakela nakuwena ngenxa yothando kulo wesifazane. Awu bekuba khona njengemali nje. Ezintweni ezinye izinto ngosami nami bengilekelela bandla. Ngoba engasebenzi akufunakala ukuthi ngibeke okubi phela. Nobuhle kufanele ngibeke ngoba vele wayiqonda ukuthenga inhliziyo yakhe. Okusho ukuthi ubudlelwane bakhe nomyeni wakhe kukhona nawe la ukukusiza khona ngandlela thizeni. Kukhona la bekungisiza khona ngandlela thizeni kodwa ngesimo sokuthi ngicabangela ukuthi naye lo muntu loyo ngibambisene na uzogcina ekuthola lokho ngathi okungcono ngivele ngimgabisele ngayithende ngiqhubeke nempilo vele ngangikade ngivele ngiyilangazelele. Sisi le plan yemqamelo indaba uma uthatha umqamelo uthatha endlini yakho zonke lezi zinto zithatha moya kulo mfethu wasuke wenzelani? Umkhwenyana nami umuntu ofona njalo. Uyafona nje noma inini. So mayifona ngangicabanga ukuthi mayifona ngiyilapha endlini kaBheka uzobona ukuthi izinto ayibona lapha akayijwayele. So ngangenzela ukuthi ukuthi kuyenzeka uyafona mhlawumbe ungenzela i-video call uzobona ukuthi nazi lezi zinto angiyazi sishisa usendlini bese yakhululeka kanganaki into. Kodwa le plan sizoyithatha apho mfethu wena iplan esijule kanje kuyayiqala mina iplan njalo. Wawusuke uyithatha apho wena iplan ejule kanje ukuthi okusho ukuthi mawulele le emqamelweni nje ayithi wona lo wasendlini yakho ulele kubona kodwa la endlini kamfowethu ukhuluma nefoni ubona wona yena azitshela ukuthi ukendlini yakho. Yebo. Angithi ibo bonke ubuqili. Shuthi vele wayize ngabo ubuqili. Bokufuna ukuzongihlukanisa nobudlelwano bomuntu engithandana naye. Kodwa ke wesisi ngicela ukubuza kuwena. Kwakukhona ukuthi njoba niphila lempilo eniyiphilayo noBheka mhlambe likhona ikusasa elikhona phakathi kwenu nobabili. Indlela ayekhuluma ngaye naye wethembisa usho ukuthi ke into engangingayinakile ngoba kwakungayona inhloso yami ukuthi ngishiye umyeni wami. Kodwa nje nawe engithembisa ukuthi njayi. Mengathiwa ngiyamiyeka umyeni wami ngizobuyela. Ake ngibuzeke bhuti ukuthi ke ngokwenza leso senzo akasenza uzizeni. Ukunalokho ibhanu elivelela wagodla amaphikalo landisa nawo. Angithi wena owathatha ilokhuzade i-voice note lena le video wayisendela umkhonyana wakho umsendelelana wena. Angithi nani nesivumelwano. Kwangani umsendele? Ngangifuna ukumgila igodo ukuthi nami njobe ezeki njengomuntu ongathi uthembakele. Kusho ukuthi nami uzogcina hambambe engenzele phansi. Kodwa ngokwesivumelwane bafu ngoba phela nanivumelene. Izizume Angipromote imfebo. Angihlosile ukupromote yona. Kodwa ngoba nivumelene nawe nokwakho. Kodwa yena akaze ngathatha video akaze ngathatha voice note athumele emntwini wakho ngoba beninesivumelwane. Kwangani mawumiyeke ungabe nimiyeke kuthuleke uqhubeke nomuntu wakho ongabenzi lobuqhophololo benziwa uyena. Wayengeke avume impela wayesefaka inziphi impela wayeseyishapise ejezini. So ke ngabona ukuthi hayi nami ongcono ngenze indlela ukuyisusa le shapisi ngiqhubeke nobudlelwano bami. Ngibona ilokhuzane ngibona inwele nje nendlela oyiyona nentshebe uyakholwa mhlawumbe eNazaretha noma ngamanye amazwi ngisho ngithi ngiyakholelwa khona kodwa ke nje ngomuntu ke ongavami noma ngumuntu ongayi esontweni kodwa ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu nomveli nqangu ukhona nasendulo nje aboba mawuzobuka izithombe zobaba nomkhulu babengagundi bengasho lokushefa kufike nabelungu manje kuningi nje bengakhuluma ngemfihlo yayinwele kodwa bafu ukubulala umuzi womuntu owakwenza lesi senzo wasenza siyibi ake nje ngifuna ukuzwa ngiyakubona kwemfebo nani into awayenza zonke lezi zinto azenza kodwa ukuphela kwefinde seliqala liboshwa liphinde liqaqeke futhi ukubona kuhle indoko bafu kungcono ngoba ke belingakaboshwa bese ilungiselela ukuboshwa naye umyeni wakhe lo akayizama ukumlobola wayesafuna ukuqala ebona ukuthembeka ngabi khona wavela wachitha lamanzi wemunke. Okay, mina ngifana nomuntu nje mina inhliziyo yami yasalile ngeleweni ngoba ngizobenza lesisenzo ukwenza lokho ngoba efuna nami ukuthi nomuntu lo engisengiqala na ukulungisa izinto ungihlabalalele. Alright baba. La sikhuluma ngabantu ababili abenza icala elifanayo. Omunye uchithela umkhonyane wakhe, omunye uchithela intombi yakhe. Kuyaqhubeka kwakho kodwa bowenza icala elifanayo nelakhe kodwa kwakho kuyaqhubeka. Kuyaqhubeka awuboni uqili lapho kwena ukuthi okwakho kuyaqhubeka kodwa ukubulela kwakhe njoba bengishilo ekuqaleni ukuthi ukugiya kwamagosa nhlingani
shuthi mina ngigose eligiye laphindelela njoba bengikuvesile mina sengiyaveza manje bengathanda ukuliveza igama likaBheka shuthi mase liphelele ngubheka amashinga ubheka amashinga mhlambe ngisho ke kulolu hlangothi uthi mina ngubheka ifebe hey ukuthi bafuna njengoba ngiphakathi nendawo kufanele ngibe neutral ngaso sonke isikhathi akekho umuntu engizothi ngakuyena kodwa bengizokhuluma isimo udadewethu akhala ngaso ukuthi kwakungani ukwenza lokho ushilo ukuthi wawumlaya angithi wakwade umlaya ngoba wawungafuni ukuthi lento agcine seyenza nakuwo angithi wawukwenza ngoba ukwenzela ukuthi umkhwenyana wakhe naye abone ukuthi uhlobo luni lomuntu akabhekene nalo ngoba umkhwenyana wakhe mina ufana nomfowethu ngoba iyinsizwa nje esibuthwe nazo abafowethu so ke ubumazi ngaphambilini umkhwenyana wakhe shuthi bengimazi noma kodwa besingajwayelene kodwa insizwa nje ngiyaziyo bengibuye bakithi inkosi yami ngiyiqebhukele bandla kodwa nasi ke isimo sesimanje ngenkathi usenda lento wayisenda waqonda lo mfo ukuthi lento ayisendelwa uyisendelwa wena hey noma ngeke ngisho ukuthi waqonda kodwa ke umyalezo wawuthola ngoba inhloso yami kwakuyinhloso ukuthi athole umyalezo ukuthi kwenzakalani nalomuntu akamthembile ethi usiyofa silahlane naye dadewethu ngicabanga ukuthi lento yenzekile isikhathi eside niyazana futhi kade nazana yonke nje lento eyenzeka phakathi kwenu ibhlungu yona ngoba wena uphelelwe kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi njengoba ubheka senje njoba umuzwa inkulumo zakhe manje kazisafani nakudala makithi uyezwa noma ngangekho kudala kodwa cishe into yeni yayiyinhle yayingenazo lezi inkulumo ezifana nalezi ukubona ubheka eseyulobheka manje okanje ukubona ubheka eseyulobheka oshintshile okuguqulele yonke into kade uyibhekile uyibone ngathi izoba neziphumo ezinhle ayangaba nazo ngenxa yakhe ungathini kuyena uyangithusa kakhulu cause leli side angibonisa lona manje lisha ngeliqala nje umbona nje ukuthi ubhuti ohloniphekile futhi naye benginika uthando bengamlindela ukuthi ke kona mase efuna ukungishiya angakhetha ukuthi angimoshele lapha kumyeni wami but ayikho kodwa into ekuzayenza usamthanda wena ubheka ayi me kanje cha ngiright ake sithi bengekho lo muntu abekade ephila naye akekho ubheka nje ongasekho ongekho kanje enhlizweni ngoba phela inhliziyo kayiphakela uyazi kwesinye isikhathi ukuthi umqondo noma uzama ukutshela ukuthi la engikhona ke endaweni engekho kahle for mina kodwa inhliziyo ithi hayi kusazolunga ikhululeka into nje esikhashana le iyadlula ithi ingqondo phuma ithi inhliziyo yohlala igcine winile ke futhi inhliziyo ezikhathini eziningi kodwa enhlizweni yakho nje uzizwa kanjani ngoba benginalo konithemba but indlela iyona manje benginethemba nje ukuthi mhlambe mengibona mhlambe inhloso yakho ukuthi akhiphe le video bo ukuthi mhlambe mina naye sibe right mhlambe uzokukhumbula in staff izinto ezikanjalo ndaba angazi mfethu ngoba phela uyazi nawe la kaZulu ke kukhona lento ethi indoda kahle kahle yabafazi kodwa umfazi owendoda inkulumo leva ukukhulunywa lezinsizwa makuthiwa ihlangene kuthiwa indoda yabafazi kodwa umfazi owendoda ngoba umfazi wakho seganile nje egane wena okusho ukuthi usengaphinda futhi uthola umunye unkosikazi nomunye futhi usengaphinda umthole ma kungathiwa kuyenzeka kulabo bathatha mhlambe bane noma bathathu noma babili esithenjini sakho sengamfaka udadewethu hayi ngeke ngisamfaka ngoba vele kwasekuqaleni into yethu sasiyishayela phansi umshosha phansi shuthi nje ke ngiyabona bandle ukuthi usafisa ukuthi mhlambe siqhubeke nezinto kodwa nje manje ayikhala zonke inkombo sekababa sezadlula lezo insuku ngeke kusanuka impela nakamhlola yini le bangela ukuthi uthi ngeke kusalunga bafu ngoba phela niphilile nakwazi ukubhuqa ungana ningaqokile nakwazi ukudlalisana nje ningaqokile wazi ubuze bakhe wazi ubuze bakho namhlanje yini le kwenza ukuthi ungasamfuna ngalendlela ngoba ngokwami ukucabanga alikhe libe mhlawumbe alenza noma akalikhuluma kuwena ngaphandle kokuthi wena wajaji izenzo zakhe wase ubona ukuthi imhlinzele ezibini yini kuyiyona ekwenza ukuthi nje ungasamfuna ngalendlela le ungamfuni ngayo isenzo sikhuluma kakhulu kunento oyiphipha ngomlomo ngeke kusalunga ngoba shuthi noma ngathiwa ngiyaqhubeka ngimthatha ngimfaka la esithenjeni sami
uzoqhubeka ayenze lento kwamanye amadoda uma ngabe engawabulalanga laba abanye banakwabo ngoba uyivezile inhliziyo yakhe kiso sonke isikhathi nje siphusha naso siqhubeka nalo budlelwane lilonke akho impilo nesengayiphila ayikho impilo esengayiphila nje akaxole. Okay. Ngiyacabanga ndaba ukuthi mhlawumbe umkhonyane wakhe uzwe mhlawumbe ngenzeke ezwe ngabantu ukuthi kubonakala inkosikazi wakhe kanje mhlawumbe ake ngithi mhlawumbe kuyenzeka uthola ithuba kuyena njengomuntu othe ubuthwe naye mhlawumbe neumuntu mhlawumbe umne wenu kanje ungathini nje kuye mhlawumbe mangathiwa nangu ubhekene naye mfowethu ngikonile kanje khona mhlawumbe isidingo sibona enhlizweni sokuxolisa kuyena ngoba yena bazi ukuthi unomfazi engazazi zonke lezi zinto ngaphambi kokuthi wena uzungene enkosikazi wakhe nembathe engazi mhlawumbe makunendlela ngisangaxolisa kuye ake ngithi bafubukele ungathini nje kuyena makuthiwa nje ubukele ngoba angicabanga ukuthi ithuba lokuhlala kanjeni ngalithola ngoba lo muntu akekho muhle ngawo. Engingamluleka kikho ukuthi akakhohlwe naye ukuthi kunomuntu engibhekene naye njengamanje khona okusangabuye kulunga mangathiwa khona okunye abaqhubeka nokukuzama akaxolisa inhliziyo nje athole omunye shuthi wayevele ngabelwe yena nami ngani ngwazi inkanuko njengendoda. No kuyezwakala dadewethu ngicabanga ukuthi waxolisa kumkhonyane kodwa ke kwanhlanga yimuka nomoya ngazi ngazama kaningi ngazama kwasho ukuthi usesithathile isinqumo. Umkhonyane wakhe akasekho umfowethu naye uthi cha ithini impilo yakho qhubeka iya phambili. Hey ngizoke ngithi uma kancane kwezothando angikho ready kodwa inhliziyo isekhona umuntu emthandayo. Hayi usekhona umuntu emthandayo inhliziyo ikona ukuthi wena so udelile. Ngiright mina ngokwami. Mbukeli lapho ngasekhaya igama lami ngoqumba amaqumbana laqumba iselesele igama leshow why mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobo buhlungu ubuzwise mina igama le channel uhlanga media ake sibonane next week. Yabona la emhlabeni abantu besifazane ehlangana nabo sibantu besilisa ngifuna ukukhuluma nabantu besifazane eqale baningi ngendlela esimangalizo. Yabona kodwa umuntu umekwazi ukuthi ebantwini bonke besifazane asehlangane nabo nasebabonile bese akhetha ukuthi ufuna ukuphila nawe impilo yakhe yonke. Lo nto leyo kahle umuntu wesilisa uyamhloniphela nje yona ukuthi kodwa ebantwini bebangaka osohlangane nabo nabantu osothandane nabo kodwa ukhetha mina bengiyini mina. Yabona umuntu uma besebonga azathi bengiyini kodwa mina ukuthi ungaze ungithande ngalendlela ukuthi ungakhetha mina ebantwini abaningi kangaka. Yabona mawusoze wagana umuntu wesifazane so unomuntu wakho oqondile ngisho ngathiwa ubuthuntu ngakuphi ubukhali ngakuphi awubesakubheka kakhulu lokho okubhekayo ukuthi ukhethe mina kubona bonke abantu abakhona ubuthuntu bakhe ngizophila nabo ubukhali bakhe ngizophila nabo kunzima kukuhle kukubi kuze kuthiwe emshadweni ngiyomthanda ebuhleni nasebubini ngoba babaqonda ukuthi ubuhle bukhona kanti nobubi futhi bukhona emshadweni. Yena nasebantwini besilisa ukuthi ubusoka buhle emntwini wesilisa uma ngabe kakaganelwa kodwa mase kuze kwagana kwaba nomuntu wesifazane okhona empilweni yakhe okhona ngokusemthethweni oqondile isidingo kakhulu suka sesingasekho esokuthi abe lisoka. Kubalekile ukuhlonipha lo muntu osowuphila naye ngaleso sikhathi. Yebo kona ikhona lensidlana ethi umuntu wesilisa uyohlezi enabantu hayi umuntu kodwa yona yiqinise libi elifuna ukuthi kuliwe nalo liqedwe ingabi khona lonto leyo umuntu azi ukuthi ngimkhethile ngizophila naye impilo yami yonke. Igama lami mina nguqumba amaqumbana laqumba iselesele lentaba umbhinyiliki into abathe beyivimba ngapha yaphuma ngapha abathi beyivimba ngapha yaphuma ngapha shi eshe ebu